Ukufunda kumiswe isonto lonke kulesisikole kulandela izinsolo zokucwasa ngokuhlanga nakuba isimo sesibuyele kwesejwayelekile kepha abafundi bayesaba. Because I'm scared it's going to happen again. And all this turned into a racial thing. And I don't feel safe at school. To my fellow learners, we're all the same, no matter which color you are, in your heart and in our hearts, we're all the same. Undunankulu wesifundazwe eMpumalanga uvakashele lesisikole namhlanje. Umile kwelokuthi impi eyabe iphakathi kwabafundi abahlanu ayihlangene nokucwasana ngokuhlanga. Kepha ukholwa ukuthi othisha ababili abazama ukuxazulula lolu daba babengayilawula kangcono lengxabano. Ukuthi nabothishera ababili ngabe le ndaba lolu daba esibhekene nalo balihandlishe ngendlela eright ngabe asikho la sikhona khona. Nabazali basola lesisikole ngokucwasa ngokuhlanga. Othisha, isigungu esilawula isikole kanye nomkhandlu omele abafundi konke kulawulwa abebala elimhlophe kuphela. Umnyango ufuna kuphenywe. It should be a learning process for other parents to get involved if they don't know how to get involved. It will be difficult, but yes, from this way forward, I'm sure we will be able to accommodate all colors and all community representative people. Abafundi abahlanu abamisiwe bazovunyelwa ukuba babhale izivivinyo zabo. Isigcawu sokubaqondisa izigwegwe sizoqala ngesonto elizayo.